So bazalwane, into ebengifuna sibone okokuqala yile ukuthi indawo yophawu lwesilo yindaba ebaluleke ngendlela emangalisayo ngoba yiyo ezobe idecide ekuthini abantu bazophelela kuphi, echibini lomlilo noba ezulwini behleli noJesu esihlalweni sobukhosi. Sezolwana bazalwane. So indawo ebalulekile and ngiyafisa uku-emphasize le nto ngoba abantu abaningi bathetha kancane, so that's why kungayona into efundwa kakhulu abantu bayi-understandayo bethetha kancane, but uNkulunkulu akayithathi kancane le nto. And sizobona ukuthi kungani angayithathi kancane, sizobona ukuthi kungani imcunula kangaka indaba yophawu lwesilo. But before sibuke uphawu lwesilo, into yokuqala kumele siyi-understande yini? Yisilo. Siyayizwa bazalwane. Now ilapho siyakhona-ke ku-chapter 13 manje. Asini ku-chapter 13-ke. Awukwazi ukuqonda uphawu lwesilo ungazi ukuthi yini isilo noma ngubani isilo. Bani isilo? Siyakuncwadi yesambulo chapter 13 now. So the first thing esiyibuka nje, isinto esiyibuka namhlanje kuphela ukuthi ubani isilo. Ubani lesilo ekukhulunywa ngaso. All right, chapter 13 kuverse kusukela kuverse 1. Now ngicela ukuthi kunevesi engicela ukulisho. Ngenxa yesikhathi angifuni silivule, angilazi libeka kanjani ngesiZulu, but nge-English lithi elivesi Ephesians chapter 5 verse 11, it and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Ngathi kanjalo in-New King James Version, ngathi kanjalo lithi expose them. Kwi-King James rebuke them. So kuthiwa kumele singazibandakanyi nemisebenzi yokubi, kodwa kumele ngizothini siyinqande, igama lesizulu noma lesixhosa lela ngazi kodwa I'm sure rebuke to expose, noma mhlambe futhi sibabonise abantu ukuthi lento yimbi. Now the reason why ngiqala ngaleli verse is because lokho esizokufunda siya-expose ububi uSathane abenzile la emhlabeni nendlela uSathane azifihle ngayo wandisa ububi kumhlaba wonke. And must expose esifunda bazalwane, izwi kaNkulunkulu ilona kahle selenze uku-expose. Thina siyafunda nje siyaqhathanisa imibhalo. Kuba khona ngizothini mhlambe ukuthukuthela ey'nhliziyweni zabantu, but sikhumbule ukuthi bazalwane, incwadi yesambulo le exposayo lezi zinto esizifunda incwadi esiyinikwe nguJesu imbala. Izandla ezisinike le ncwadi yesambulo izandla ezinamanxeba abhotshozwa ngenxa yethu. So ngisho noma incwadi yesambulo ingababa kanjani, kuba ngathi ezinye izinto zithusa kanjani, kodwa kumele sazi ukuthi le ncwadi ekugcineni izosiza thina, ngoba siyabona ukuthi le sandla esiphethe le ncwadi sithi ifundani le ncwadi, ubusisiwe ukufunda le ncwadi. Isandla esinamanxeba asifana lesama sesingenalutho, isandla esinamanxeba futhi ubusazi lamanxeba abhotshoze ngenxa yakho. Sezona bazalwane, so konke esikutholayo la sikhumbule ukuthi siyinikwa nguJesu osithandayo ngendlela edida izingilosi. Azathi umpostoli uPawuli ayikho into uthi sengiyabona ayikho into engasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu loKristu Jesu. Uthi ngisho noba yizinto ezikhona, into ezisazoba khona, into eziphezulu, into eziphansi, ezinezinto eziphansi komhlaba, akukho okungasihlukanisa. Akukho bazalwane. Ngamanye amazwi ngisho akho ngisho ingilosi mayithi akho ngisho into eziphezulu ezingasihlukanisa nothando kaNkulunkulu, akukho ngisho ingilosi engamhlebela uNkulunkulu ithi uNkulunkulu abantu indlela abone ngayo chamele sibayeke manje. There is nothing even ingilosi engenza uNkulunkulu ayeke ukuthanda abantu. Ayikho ngisho into engakhulunywa ingilosi uqobo. Makuthiwa ngisho nothing present okusona presently, noba ngathi umuntu omubi kanjani, angeke kodwa leso simo senze uNkulunkulu ayeke ukukuthanda. Akukho nesimo oyoba kuyiso esingenza uNkulunkulu ayeke ukukuthanda. Sezona bazalwane, uNkulunkulu ngabantu lujule ngendlela emangalisayo. Into ezokwenza ukuthi abantu bangasindi akukona ukuthi uNkulunkulu uyekile ukubathanda, yingoba bona abantu abamthandanga. That's the only thing ezokwenza ukuthi abantu bangasindi. Abantu uNkulunkulu mase ihlukanisa izizwe uzobuza ubani omthandayo ubani ongamthandi. uNkulunkulu umuntu othanda yena uthathele kuye, ongamthandi uNkulunkulu amhlanganise nalo amthandayo unguSathane. Sezona bazalwane,
ngoba usathane uzobe esechibini lomlilo athi nayo indawo kumele uye kuyona ngoba nanga umuntu omthandile. uNkulunkulu nje umuntu umnika lento ayithandayo kahle kahle, umuntu umnika lento ayithandayo. So kubalulekile bazalwane sikuqonde lokho, noba yini esiyifundayo eBhayibhelini sikhumbule ukuthi kodwa ibaba injalo sinikwe izandla amanxeba abhotshozwe ngenxa yethu. All right, now sikuSambulo chapter 13 sukela verse 1 siyafunda. Kufundeka kanjena ngaphansi kwesihloko esithi izilo ezimbili. Uthi ngase ngibona isilo. Ngicela-ke ukusho nje uzofunda from verse 1 to 3 and then ngicela upause ngicommente then siqhubeke. Amen. Uthi ngase ngibona isilo sikhuphuka elwandle sinezimpondo eziyishumi namakhanda ayisikhombisa, nasezimpondweni zaso kukhona imiqhele eyishumi, nasemakhanda aso kukhona amagama enhlamba. Isilo engasibonayo sasifana nengwe, nezinyawo zazo zazinjengebhere, nomlomo waso wawunjengomlomo wengonyama. uDrago wasinika amandla akhe, nesihlalo sakhe sobukhosi nokubusa okukhulu. Elinye lamakhanda aso kungathi lalidebezwe okokufa, kepha ingozi yaso yokufa yelashwa. Umhlaba wonke walandela isilo umangala. Amen. Yazi cela sifunde no verse 4 konke engifuna ukuhlale sengisho nje ngisho kuphelele konke. Bakhuleka kuDrago ngokuba wanika isilo amandla akhe. Bakhuleka nakuso isilo bethi, ngubani ofana nesilo? Ngubani ongalwa naso na? Amen. Amen. You know, ngiyakhumbula ngiqala ukufunda uverse 4 many years ago. Ayikho into yangithusa njengale. Ukuthi kuzoza isikhathi emhlabeni la abantu ngoba lana ithe kwathi mase kulashwa inxeba lesilo kuthiwa umhlaba wonke wathini wasilandela umangala. And then kuverse 4 kuthiwa umhlaba wonke iqhubeka ngomhlaba wonke ikhuluma ngomhlaba wonke manje kuthiwa bakhuleka kuDrago banikeza amandla kwisilo. Yazwakala bazalwane. Now siyazi ukuthi Sambulo 12 verse 9 ukuthi uDrago ngubani? uDrago ngubani? uSathane. Wonke umuntu uyakwazi lokho. Now mangifunda iBhayibheli lingitshela mina ukuthi kuza isikhathi lapho umhlaba wonke almost wonke umuntu encane esalayo. Lento le la kuncwadi yeSambulo ngicela uyichaza kanje. Sambulo 13 iyafana nento esiyithola kwincwadi kaDaniel chapter 3. Ngesikhathi kushaya amacilongo kuthi akhuleke lo mfanekiso abakhuleke kulo mfanekiso awegolide awukhandile uNebukadnezar. Lithi iBhayibhile bonke abantu bakhuleka. Seyizwa leyo nto mayisho kanjalo isichaza ukuthi almost wonke umuntu ngoba siyazi thina ukuthi kwasala ingcosana ngisho leya 3 labantu abalafana bawu3 kodwa mawufunda iBhayibhile lithi bonke abantu bakhuleka. Seyizwa leyo nto. So nalama ethi umhlaba wonke wakhuleka kuso isilo ayisho ukuthi literally everyone kodwa ayisho ukuthi kubeka ingcosana encane kakhulu engakhuleki kuDrago. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Ingcosana encane engakhuleki kuSathane mhlawumbe kibe nje ngale ndlela eyiyona. Now lento yangithusa kakhulu ngathi inkosi sisize ngoba phela mawubuka manje umhlaba nama ufunda nje nge-religion ufunda ngama-stats wakhona demographics zonke lezi zinto uyathola ukuthi inkolo yobuKristu iyona nkolo enabantu abaningi kumhlaba wonke. Manje makuthiwa kuze isikhathi la abantu bonke bazobe bekhuleka kuSathane yinto engacabangeki. So kukliye ukuthi kukhona inkohliso uSathane azoyenza. Abantu bazitshela ukuthi bayakhuleka abantu bazitshela ukuthi basengamaKristu kodwa babe bekwisayidi lakhe. Khona iqhinga azolwenza uSathane. Because angiboni kufika isikhathi la wonke umuntu athi ayicha ngiyayeka kuba umKristu. Cha, abantu bazaqhubeka nje kabe kanjalo. Sathane nomkhohliso omkhulu. Sathane nomkhohliso omkhulu. So kubalulekile ukuthi siqwashe ngendlela emangalisayo. Now kuverse 1 uthi uJohani wabona isilo
esikhuphukela kephi siphuma elwandle. So lana siyakhumbula incwadi yesambulo ibhalwe in signs and symbol. So kumele si-understand ukuthi yini la ibonayo uJohane. Ulwandle kambe sake sakufunda, ngicela ukubuza bazalwane ngoba ngihlezi ngikusho. Manje ngizocela impendulo nevesi lakhona. Ulwandle noma amanzi amaningi arepresentani uma sifunda isiprofetho? Isiprofetho sisinikezwe in signs and symbols, Revelation 1 verse 1. Sho kanjalo. Igama lakhona lapha kwisiGreek same signs, symbol. All right. Now ngicela ukubuza ukuthi ulwandle lumele ini la kwisiprofetho? Noma amanzi la amaningi ameleni? Kuthiwa imela abantu abaningi kodwa angilazi ivesi. Lilikhohle ivesi. Okay, amen. Ngiyajabula ukuthi at least siyazi kumeleni. Now ivesi isambulo 17 verse 15. Mhlawumbe sike silibheke ngoba ngihleze ngilisho nje. Mhlawumbe siyalikhohlwa ngoba sigcina singalibukanga ivesi. Sambulo 17 verse 15. Ufundeka kanjena. Uthi yayisithi kimi amanzi owabonayo lapho sihlezi khona isifebe, angabantu, nezixuku, nezizwe, nezilimi. Amen. Siyatshela la ukuthi lamanzi amaningi wayewabona uJohane la ahlezi khona isifebe esikhulu. Ukuthi awarepresenta ini? Izixuku zabantu nezizwe nezilimi. Siyayizwa lento bazalwane? So lamanzi nalana awabonayo sivumela nje ukuthi iBhayibheli liyitoliye lona. So lolu lwandle alibonayo uJohane la limele izizwe eziningi, ngamanye amazwi abantu abaningi nezilimi eziningi, ixuku nje zabantu. Indawo ingathi highly populated. All right. Isilo bosona simele ini bazalwane? Isilo prophet. Umbuso. Umbuso. Mhlambe nakhona ivesi sesilikhohliwe. Ivesi lilapha kwincwadi kaDaniel 7 verse 17. Asike silibuke. Bengithi ngizojaha kodwa hayi umoya ingcwele nje uthi angihambe kancane. Ake silibuke nalo. Daniel 7 verse 17. uDaniel 7 verse 17 uthi lezo zilo ezinkulu ezine zingamakhosi amane ayakuvela emhlabeni. Amen. Amen. Seyizwa leyo nto. So kukhulunywa la ngezilo kuthi azimele amakhosi. Seyizwa lento bazalwane. Na ngifuna sibone akona nje amakhosi as in kings, but kingdom. Asifunde no verse 23. Verse 23 uthi wayesethi isilo sesine siyakuba ngumbuso wesine emhlabeni oyakwahlula kuyo yonke inkosi. Siyayibamba kanjalo. So kuthiwa la angisho izilo kwiDaniel 7 kubonakala izilo ezine. Daniel 7 verse 17 uthi amakhosi amane. But uyayichaza kabanzi ingilosi yayikhuluma noDaniel imchazele umbono obonile. Ichaza kabanzi ukuthi isilo sesine umbuso wesine okuyoba khona emhlabeni. So sithola la kwincwadi kaDaniel ke bazalwane ukuthi isilo uNkulunkulu usebenzise izilo kwisiprofetho ukurepresenta imibuso. Sayizwa leyo nto bazalwane, imibuso. Very very important. So now sibuyela kwincwadi yesambulo ke chapter 13. Kwincwadi yesambulo chapter 13 masibuyela sesinayo sesi-understand ukuthi isilo simele ini? Umbuso. Si-understand la manzi amele ini? Iy'xuku zabantu. So mayithi ubone isilo sivumbuka nawo siqhamuka elwandle, kahle kahle usho ukuthi uJohane ubone umbuso uqhamuka la kugcwele khona abantu abaningi, la kuney'xuku eziningi nezilimi ezihlangene. So akuyona nje indawo ekukhulunywa kuphela ulwimi olulodwa, indawo eney'xuku zabantu, highly populated, futhi nezilimi ezikhulunywa lapho so ziningi. Siyayizwa leyo nto bazalwane. So umbuso oqhamuka kwindawo ekanjalo, and then lo mbuso wenza lezi zinto esiyibonayo la zilotshiwe kule ncwadi yesambulo chapter 13. Now sesitholile lokuqala ngoba into esifuna ukuyenza la yini esifuna ukuyenza bazalwane? Sifuna ukuthola ukuthi ubani isilo, angisho.
Now uNkulunkulu mayisinikeza iBhayibhile, incwadi yesambulu kakhulukazi, usinikeze iy'nkomba zezinto, iy'nkomba zemibuso, iy'nkomba ngizothi izinkomba zama-character, yebo, angibeki kanjalo, athile. And then thina masifunda iy'nkomba sizobona ukuthi kahle ngomuphi lo mbuso noma ubani lokukhulunywa ngayo la. Siyezwa bazalwane, liyazi lento ifana nani, nasi isibonelo engihleze ngisenza. Mawukuthi ngikhuluma nabantu, ngibanikeza nje iy'nkomba, ngithi mhlambe ngicela ningitshele ukuthi yisiphi isilwane engikhuluma ngaso. Lesilwane sinamadlebe amakhulu, nemilenze yaso mawuyibuka noma mhlambe uyibamba ungazi ukuthi ubambe isihlahla, futhi sinekhala elide engathi inyoka. Isilwane esini leso? Isilwane esini leso bazalwane? Mhlambe ngathi ngicela ningitshele, ngifuna ukubona ukuthi seyibona yini lento ey'nkomba. Iy'nkomba leso, isilwane esinamadlebe amakhulu, Indlovu. esinekhala elide engathi inyoka. Hawu, nemilenze futhi ongathi isihlahla. Isilwane esini leso? Indlovu. Indlovu. Siyayizwa lento bazalwane? Sizamenye futhi, ngiyabona ukuthi mhlawumbe asiphendulanga ngokushesha-ke. Isilwane naso eside, esinamabala acishe afane namabala engwe, sinemilenze futhi emide, sinentamo futhi ende, sidla izihlahla. Isilwane esini leso? Giraffe. Ijirafu. Giraffe, indlulamuthi. Siyayizwa lento bazalwane? So angishongo ukuthi indlulamuthi. Now angifuni umuntu masokhuluma ngale mibuso ozothi hawu kubhalwe kuphi ukuthi lona ulo mbuso othile. Akubhalwanga. uNkulunkulu usinikeze iy'nkomba. Njengoba nami ngingasho ngithi ijirafu, kodwa ngisho nje iy'nkomba kwayihlalelo bani. All right. Now inkomba yokuqala lesilo lesi siqhamuka kwindawo la highly populated, futhi la khulunywa khona ilimi ey'ningi, many languages. Number 1 lo. Then number 2, lesilo lesi sikhulumile ukuthi isilo ngumbuso. Umbuso ngingawuchaza kanjani ngesiZulu? Umbuso yinto e-political, it's a political entity, it's a political body, umbuso. Njengoba eSouth Africa yilona ibandla, siyayizwa leyo nto. iSouth Africa yini? It's a political entity, yabo. Ingakho makukhulunywa ngezizwe, indlela ezihlangane ngakhulunywa nge-geopolitics, but it's a political entity, civil entity. Akuyona into enenkolo phakathi iSouth Africa. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Ingakho bayakwazi abantu ukuthi bahole iSouth Africa bengakholwa into kanjalo. Okay. So umbuso nawo ukanjalo. But kunento etsheniwe la. Yini kambe kuthiwe ilotshiwe ebunzi lalesilo, ebunzi noma kumakhanda aso isilo. Kuverse 1, according to verse 1, amakhanda aso anani? Amakhanda esilo. Inhlamba, kubhalwe inhlamba. Yebo. So kuthiwa lesilo lesi, njengoba vele umbuso kuba khona imiqhele konke lokho ukuthi amakhosi, understand lokho. But kuthiwa lana kulesilo emakhanda aso kuba khona ini? Kunamagama enhlamba, the names of blasphemy. Bazalwane? Amen. Now inhlamba, i-blasphemy, isono. Angisazi isono sokuhlambalaza. I-blasphemy isono. But i-blasphemy, it is not a civil sin. It is a religious sin. Kuyazwakala bazalwane? Isono, hayi isono ongaboshelwa sona la eSouth Africa noma kumuphi umbuso, kodwa yisono esikamoya, esi-religious. Siyayizwa lento bazalwane? So verse 1 sithola isilo esi-political, kodwa senza isono esi-religious. So lana uverse 1 yasibonisa ukuthi lesilo lesi yisilo esixubile ipolitiki nenkolo. Siyayizwa lento bazalwane? Already kuverse 1 sithola lokho. Yisilo esixubile ngoba ukuze senze isono esi-religious, futhi singenile futhi kwizinto ezi-religious lesilo. Singene kwizinto ezi-religious. So blasphemy is a religious sin. All right. And then kuverse 2 lesilo sinikeza amanye ama-identifying marks, ezinye iy'nkomba zaso isilo.
siyatshelwa ukuthi lesilo sinjengengwe, sifana nengwe, and then kuthiwa sineenyawo zebhere nomlomo webhubesi. Siyayizwa leyo nto bazalwane. And then siyachazelwa futhi ukuthi uDraco isilo usinikeze ini amandla aso nesihlalo nanenye futhi na authority enkulu and great authority. Na ngicela ngesiZulu ukuthi ithini lapha mighty great authority. Ngifuna ukubona ngesiZulu ithini. Okay, uDraco wasinika amandla akhe nesihlalo sakhe sobukhosi nokubusa okukhulu. Amen. Nokubusa okukhulu. So lesilo ekukhulunywa ngaso la kumele sazi sinokubusa okunjani okukhulu. So sikhumbule manje siyahamba ama-identifying marks wethu. So isilo lesi esiqhamuke kwindawo ekukhulunywa izilimi eziningi. So khona amangezi, khona amanani, akuyona indawo sithi uyisilo noma ngumbuso oqhamuke la kukhulunywa nje ulimi olulodwa kuphela. No. And then siyafuthi ukuthi umbuso lo ohlanganise izinto zombuso yezepolitiki nani futhi ezinye ezenkolo. Then number 2 siyathola la manje ukuthi unokumbuso omkhulu. Siyayizwa leyo nto namandla ke yebo nesihlalo futhi asinikezwe nguDraco. Now kunento engizoyibuza. Into engicela ukuyibuza. uDraco kambe besithe ubaba bazalwane? uSathane. uSathane. Now uDraco sasithe uSathane angisho. Amen. Kodwa siyakhumbula lapha kuncwadi yesambulo chapter 12 makukhulunywa ngoDraco kuthiwa wama phambi kwani? Phambi kwendodana eyayizobelethwa ngowesifazane. Siyakhumbula? Amen. Wama phambi kwakhe owesifazane owayezobeletha indodana ngoba wayefuna ukuthi ithi qeda kubelethwa ayibulale indodana. Siyakhumbula lo verse bazalwane. Amen. Na ngicela ukubuza-ke ubani owayefuna ukubulala uJesu qeda kuzalwa? uHerodi inkosi. uHerodi. Kunesithombe engake ngasiveza la. uHerodi kambe wayengumbusi wakuphi? Noma wayibusela esiphi isizwe? Wayeyi-representative yesiphi isizwe? Wayibusa endaweni yebo la kuhlala khona amaJuda, kodwa abantu abamenza umbusi uHerodi amaRoma. Wayibusela amaRoma, ngathi wayibambele amaRoma. Siyayizwa lento bazalwane. So uHerodi urepresent the Roman Empire. So la kuncwadi yesambulo 12 makukhulunywa ngoDraco efisa ukubulala indodana ezolethwa wesifazane, kukhulunywa ngombuso waseRoma. Njengoba nje namakhulunywa ngey'ntshushiso ezenzeka ebandleni, kukhulunywa ngombuso ezenziwa nguDraco. Kodwa siyathola masibuka ekuqaleni ngelala lisungulwa khona ibandla laliqhubeka khona, siyabona ukuthi cha, ngombuso waseRoma esebenzisa amakhosi waseRoma oNero namanye amakhosi safunda ngombuso ekuthiwa nguDiocletian, kade sifunda ngamabandla. So amakhosi amaningi noTitus, abantu abaningi babebulala ibandla. But into engifuna ukuyisho ukuthi uDraco wayesebenzisa sonke lesikhathi umbuso waseRoma. So ngendlela ethile singathi uDraco urepresenta yebo uSathane, kodwa uSathane usebenza ngabantu. Siyayizwa leyo nto bazalwane. And umbuso ebesebenza ngawo uSathane bewungumbuso waseRoma la kulesikhathi sesambulo chapter 12. Now why kubalulekile lokho ukuthi sikuqonde? Yingoba kuthiwa phela isilo lesi sanikezwa isihlalo saso nguDraco. Masizothi uDraco uSathane nje kuphela, sizothi siphi isihlalo sesilo salombuso? Siyayizwa leyo nto bazalwane. Naw asizokwazi ukuthi siphi isihlalo sikaSathane. But mase sikwazi ukubuka ukuthi cha, la kusambulo chapter 12 uDraco ebesebenzisa umbuso waseRome, the Roman Empire. Then sizokwazi ukubona ukuthi-ke manje siphi lesihlalo lesi. And isihlalo bazalwane
ese-Roman Empire sasisendaweni ekuthiwa kuse-Rome, the city of Rome. Ngifuna nje ukusho lokho. So uDraco ebemele uSathane kude waseRoma. So that's why ngendlela thize uDraco futhi umele umbuso waseRome. So mangithiwa uDraco unikeze isilo isihlalo sakhe. Usinikeze isihlalo sombuso waseRome. So the seat of authority kwi-Roman Empire yayisendaweni le kuthiwa kuse-Rome, the city of Rome itself. Funa sikukhumbule lokho esidlula. Now siyatshena kuverse 3 ukuthi lesilo lesi elinye lamakhanda aso athini athola inxeba elibulalayo. Seyizwa leyo bazalwane. Kodwa kwafika isikhathi lenxeba liphiliswa. Wabese wonke umhlaba wamangala walandela isilo wakhuleka kuDraco. Wathi ngibani njengesilo ngibani ongalwa naso. All right. Athi ngicela ukuphoza la ngisho enye into. Incwadi yesambulo kahle ikhuluma kakhulukazi la ku chapter 13 ngokuphiliswa enxeba lesilo. Iyakhuluma from verse 1 all the way to verse 10. Yabo ngezinto ezenziwe yisilo. Kodwa uverse 1 to verse 3 isummary nje yokuthi yini ezokwenzeka. Isilo siyavumbuka, isilo siyabusa, isilo siba namandla amakhulu, and then isilo sitholeba. Seyizolweni bazalwane. Isilo sihlambalaza uNkulunkulu yonke lokho. And then sizobona mase sifunda hopefully kuleli sonto elizayo sizobona ukuthi sizofika yini la nasibuye khona namhlanje. But mase siqhubeka sifunde sizobona ukuthi manje kusukela ku verse 11 kukhulunywa ngokuphiliswa kwenxeba lesilo. Athi ngiphinde futhi lento. Isilo kukhulunywa from verse 1 to verse 3. Sithola almost yonke information ngesilo. Kunento ezincane nje singayitholi ngesilo. uNkulunkulu asambulela zona ke manje kusukela ku verse 5 uya ku verse 7. Yabo? Kusukela ku verse 5 to verse 7 sinikezwe information, additional information isilo ukuze singadideki. Manje kumele siqonde ukuthi ubani isilo lesi. But nje indaba ilapha already seyisummarize yonke ku verse 1 to verse 3. Kuthi kunesilo esiqhamuka kwindawo la bekunezixuku eziningi abantu, highly populated place. And lesilo lesi ngumbuso lowo njalo isilo, and then umbuso kodwa lo mbuso futhi uyahlambaza uNkulunkulu. So lo mbuso uyayibandakanya nakwizinto zani zikamoya ngoba uwe spiritual sin. Inhlamba iblasphemy is a spiritual sin, is a religious sin. Mongathi manje la eSouth Africa ufusa uyomangelela umuntu ba uhlambalazile uNkulunkulu angeke azaboshwe ngoba kuyona a political sin noma civil sin, a civil crime. Yabo? So lesilo siyabona ukuthi singene kwizinto zenkolo, right? Ngiyacela ke manje sifunde verse 5 to 8. Sicela nje ku verse 8. Uverse 5 ufundeka kanje uthi sasisinikwa umlomo wokukhuluma izinto ezinkulu nenhlamba. Sanikwa amandla okwenza lokho izinyanga ezingama42. Savula umlomo waso ukuhlambalaza uNkulunkulu, ukuhlambalaza igama lakhe nethabanekeli lakhe nabo abahlezi ezulwini. Sanikwa ukuba silwe nabangcwele sibanqobe. Sanikwa futhi amandla phezu kwemindeni yonke nabantu nezilimi nezizwe. Bayakhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni, wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yeWundlu elihlatshiweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Uverse 9. Uma ekhona onendlebe makezwe. Amen. Sikhumbule sibuka izinkomba la zesilo because siyabona isilo umbuso othinteka kakhulu makufika kwizinto ezobe zisenzeka emaphethelweni omhlaba njengoba siqale safunda kwincwadi yesambulo 14 verse 9. So mawungaqondi ukuthi ubani isilo uzodideka vele ukuthi yini uphawu lwesilo lolu uNkulunkulu alizonda kangaka. Siyayibona leyo nto. Now that's why kubalulekile sifunde ukuthi ubani isilo. Now sithola kanjani ukuthi ubani isilo? Sibona ngeenkomba uNkulunkulu asinikeze zona.
So uNkulunkulu usinikeza iy'nkomba, thina sisebenzisa iy'nkomba ama-identifying marks uku-identify ukuthi ubani isilo. Now siku-verse 5 siyabona la ukuthi isilo sikhuluma ini inhlamba. Siyayizwa yini bazalwane? Verse 5 no-6 kahle kahle siyahlambalaza. Now ngifuna sifunde ukuthi ngokweBhayibheli yini inhlamba. Asini incwadi yesambulo, siqale la kwisambulo. Sobuka nje into eziwu-4. Sambulo chapter 2 asibukeni uverse 9. Yini inhlamba? Isambulo chapter 2 verse 9 uthi lowo othi usekukhanyeni abezonda umzalwane wakhe. Hayi, sorry. Ngiyaqondisa. 2 verse 9 uthi ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho, kanti ucebile nenhlamba yabathi bangamaJuda bengesibo kodwa bayisinagoge likaSathane. Siyayizwa yini bazalwane? According to this verse, inhlamba ukuthi umuntu eyisinagoge kaSathane kodwa athi ungumJuda noma athi ungumKristu. Lana uJesu uma ekhuluma ngamaJuda ukhuluma ngamaKristu. Siyakhumbula sake sayifunda le ndaba ukuthi iBhayibheli lithi akayena umJuda umuntu ongumJuda ngaphandle, futhi nokusoka kweqiniso akubona lokusoka okungaphandle kodwa okwenhliziyo. Siyayizwa leyo nto. So lokusoka kwenhliziyo yiloku okuguquka manje komphefumulo komuntu kwamukela inkosi uJesu. So makukhulunywa la ngomJuda kukhulunywa ngomuntu ongumKristu. Ukuthiwa yinhlamba ukuthi athi umuntu eyisinagoge kaSathane kodwa abe ezenza umKristu. Kubalulekile lokho. So nayi i-definition yokuqala nayi i-definition yokuqala yento yokuhlambalaza ye-blasphemy ekuthiwa lesilo lesi sobe siyenza, ngoba kuthiwa lesilo lesi sigcwele amagama enhlamba. So yonke inhlobo yenhlamba ngamanye amazwi iyatholakala kulesilo. So lesilo kumele silindele ukubona umbuso ozenza umKristu noma ozenza abaKristu kodwa eqinisweni bayisinagoge likaSathane. Imisebenzi yakhombisa ukuthi leyisinagoge likaSathane. Kuthiwa uyinhlamba le-blasphemy. Then asibuke manje number 2 we-blasphemy kwenhlamba. Asini incwadi kaJohn chapter 10 verse 33. Angisho sivumela iBhayibheli liyitoli-ke lona, ingakho manje siyobuka emavesini ukuthi yini kahle kahle hle inhlamba. John 10 verse 33 ithi bamphendula abaJuda bathi asikukhandi ngenxa yomsebenzi omuhle, kepha ngenxa yokuhlambalaza, ngokuba wena ungumuntu ozenza uNkulunkulu. Amen. Amen. So yini ukuhlambalaza? Okunye futhi indlela yokuhlambalaza ukuthi ungumuntu uzenze ngandlela thize uNkulunkulu. Ungumuntu uzenze uNkulunkulu. So number 1 sithola ukuthi lesilo lesi simele umbuso ohlanganisa ezepolitiki nobezombusazwe ezihlanganisa nezenkolo lesilo. And then futhi le umbuso lo ongagcini nje ngoyihlanganisa lezi zinto kodwa kumbuso othi ungumKristu noma ngumbuso obukeke ngathi ngumKristu noma ozibiza ukuthi bangabaKristu kodwa bayisinagoge likaSathane, ibandla likaSathane. And then siyatshena manje la ukuthi ngumbuso futhi la whether umuntu wakhona noma abantu bakhona bazozenza ubani uNkulunkulu, ngoba inhlamba kuthiwa manje la inhlamba ukuthi mawuthi ungumuntu kodwa uzenze uNkulunkulu kuthiwa inhlamba leyo. So njengoba kuthiwa lesilo lesi siphethe amagama enhlamba, yonke inhlamba, inhlobo yenhlamba iyatholakala kulesilo. So kumele silindele futhi ukubona isilo, hayi kuphela esizenza ubuKristu. You know why bazalwane? Lento iyingozi kangaka manje siyifunda ngalo hlelo siyifunda ngalo. Iveza ukuthi lesilo lesi noma lo mbuso lo
oyisinagogu noma oyibandla likaSathane, uyibandla likaSathane kodwa uzenza ibandla likaKristu. So baningi abantu abazothi singamaKristu bekuleli bandla kanti basendaweni e-wrong. Siyayizwa lento bazalwane? Ngoba kukhulunywa ngombuso ozothi uyisinagogu likaSathane kodwa uzenza umKristu. All right, asiqhubekeni-ke bazalwane. Now sibona enye inhlobo yenhlamba kwincwadi kaMark chapter 2 verse 7. Mark 2:7. Uthi lo ukhulumelani kanjena na? Uyahlambalaza. Ngubani ongathethelela izono? Ungeyena uNkulunkulu yedwa na? Siyayizwa lento bazalwane? Again, kuthiwa ukuhlambalaza yini? Ukuhlambalaza yilapho umuntu ethatha izinto zikaNkulunkulu azibeke kuye. Lana kukhulunywa ngokuthethelelwa kwezono. Ngamanye amazwi kumele silindele ukubona futhi umbuso ozenza umKristu futhi une-system yokuthi bayakwazi bona bengabantu ukuthethelela izono zabantu, into eyenziwa uNkulunkulu kuphela. Kuyazwakala bazalwane? Ukhiya uthi ukuthethelela kwezono uphethwe nguJesu kuphela, ngoba phela ukuthethelela kwesono kusho ukuthi lapho umuntu umnikeza ukuphila okuphakade. Ngoba ukuthethelela izono zomuntu, umuntu uthola ukuphila okuphakade. Akekho umuntu ophethe lokhiya phandle kaJesu. All right, ake siyeni incwadi kaMateyu chapter 12. Sibuka enye inhlobo futhi yenhlamba ekulesilo. Sifunda uverse 32. Yazi ngicela senzeni, asiqale kuverse 31, verse 31 naku 32. Ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya oyingcwele akuyi ukuthethelelwa. Cela isimeni lapho. Lana uJesu ukhuluma ngokuhlambalaza umoya oyingcwele. Now why uJesu la ekhuluma ngokuhlambalaza umoya oyingcwele? Yingoba abantu kakhulukazi ngokuthi abaholi, abaFarisi nabapristi, uJesu ayiqeda kuphilisa umuntu la. Umuntu umuntu wayengaboni futhi omunye wayengezwa. Siyabona lona bazalwane? Noma ngizothi wayengezwa engakhulumi. Wakhipha idimoni and then umuntu waphila. Then bona bathi cha, lo muntu lo ukhipha idimoni ngoSathane. Siyayizwa leyo nto? Now bathi umsebenzi owusenziwa umoya oyingcwele bathi umsebenzi kaSathane. Now uJesu lokho ukubiza ngenhlamba. Othi lalelani-ke nisengozini njengoba nikhuluma. Yonke inhlobo yesono abantu bayokuthethelela, kodwa umuntu ohlambalaza umoya oyingcwele angeke athethelelwe. Ngeke ayithole intethelelo kulo mhlaba nangulozayo, akayitholi intethelelo. So uJesu into ayisifundisa ukuthi mawuthi umsebenzi kamoya oyingcwele ngumsebenzi kaSathane, yinhlamba leyo, yiblasphemy leyo. So lo umbuso, njengoba wona uyisinagogu likaSathane, uyibandla likaSathane, lo mbuso esikhuluma ngawo, kodwa uzenza ibandla likaKristu. Ngaleso sikhathi esisodwa futhi at the very same time usenza leyo nto, uzobe wenza enye inhlamba yokuthi abantu beqiniso bakaKristu uzobe uthi lo mbuso abakaSathane. Siyayizwa leyo nto bazalwane masiyifunda la kula mavesi? So lento nje isipendela isithombe esiphelele ukuthi la ngumbuso ozenza uKristu. Futhi ozenza uma ubuka lo mbuso lobuka ngathi hayi cha ubuKristu ke lobu. Siyayizwa leyo nto, kodwa kuthiwa ibandla likaSathane. Futhi abantu bazenza uNkulunkulu, futhi abantu bathi bakwazi ukuthethelela izono, futhi abantu bakaNkulunkulu beqiniso abaholwa ngumoya oyingcwele bona bathi abantu bakaSathane abaholwa ngumoya kaSathane. Siyayizwa leyo nto bazalwane? Lo mbuso into ozoyenza lo mbuso. And then sifunde uverse 10 encwadi yesambulo, and then nguveze nje umbuso lo. Komba yokugcina verse 10. Uverse 10 uthi uma ekhona oyisa ekuthunjweni, uya naye ekuthunjweni. Uma ekhona obulala ngenkemba, umelwe naye ukubulawa ngenkemba. Nakho ukubekezela nokukholwa kwabangcwele. Amen.
So la kulesahluko bazalwane umuntu bekukhulunywa ngaye obulalayo abantu njengoba besifundile kuverse 7 ukuthi lo mbuso futhi uzobe ubulala abangcwele. Siyayizwa leyo nto bazalwane, verse 7 uthi wanikezwa ukuthi alwe nabangcwele futhi anze njani abanqobe. So umuntu kule chapter le besifunda ngayo obulalayo futhi othumbayo kanjalo kanjalo uwo lo mbuso lo owesilo. So manje makukhulunywa kuverse 10 ukuthi lo ebethumba naye uyakuthunjwa, lo ebebulala ngenkemba naye uzokubulala ngenkemba. Kukhulunywa manje ngendlela lo mbuso walesilo ozoqedwa ngayo. Ngendlela ikhanda elizothola ngalo inxeba. Leli khanda bekuthiwa kubonakala lidebeze inxeba kodwa laphinde laphilisa inxeba. So kukhulunywa ukuthi lesilo lesi sizoboshwa, sizothunjwa and then sife, sibulawe naso noma sinqotshwe naso ngomunye umbuso. All right, I think ngiveze iy'thombe zalama-identifying marks and then sibheke bazalwane ukuthi ubani lesilo. Sasike sikufunde lo abaningi bayazi ukuthi ubani lesilo, but ngifuna nje wonke umuntu ayibonele, wonke umuntu ayibonele. Right. Kuyavela bazalwane? Amen. All right. Le inkomba bazalwane besiyibuka azikhulumi ngomunye umbuso noma ngelinye ibandla noma ngomunye umuntu ngaphandle kwebandla ekuthiwa i-Roman Catholic Church system. And mawubuka konke bazalwane kuhlangana okungathi isandla sihlangana neglove, la kungena yonke imini kungasalutho, yonke into akusalutho. Mawubuka le inkomba ubuke umlando webandla laseRoma, akusali lutho kulento esizifundile. Okokuqala, ibandla laseRoma ngempela lavumbuka endaweni eyinabantu abaningi, iy'xuku zabantu abakhuluma iy'limi ey'hlukile, i-Roman Empire. La kakhulunywa isiGreek, abanye basikhuluma isiHebheru, abanye bakhuluma iLatin, abanye bakhuluma isiNgesi, abanye bakhuluma isiBhunu njengoba khona abantu bako-Netherlands. Yinto ey'ningi nje zazikhulunywa kulo mbuso owodwa kuze kufike ngisho nase-Afrika. Ngazi kuba seba-Afrika ngoba i-Roman Empire yayifika ngisho eNorth Africa. Angazi babekhuluma liphi ulimi abantu mhlawumbe bako-North Africa, I'm not sure, but ngumbuso owangamele iy'limi eziningi njengoba iBhayibheli belisichazele incwadi Isambulo chapter 17 verse 15 uthi ulwandle limeleni. And then sakhuluma futhi ukuthi ngumbuso uthi uhlangane uphethe zombusazwe, uphethe futhi nezenkolo. Sizofika kule nto kodwa ngifuna ukuyisho futhi sisazofika kuyona. Kwafika isikhathi la ibandla i-Roman Catholic Church layeka kuba ibandla nje kuphela, kodwa laba yi-church and state kusukela ngonyaka u-538 AD, ngoba kukhona unyaka inkosi uJustinian yanikeza umbuso waseRoma, inikeza uPhapha ukuthi uPhapha uyena manje ongaphatha ezombusazwe nezenkolo futhi. Lapho-ke bazalwane kaqala inhlekelele emangalisayo. So siyathola la ukuthi ibandla eliphethe ezenkolo nezombusazwe ngempela. And njengoba besitholile kuverse 2 ukuthi bazalwane lo mbuso uthola amandla awo, uthola isihlalo nokubusa okukhulu kuDraco. And bengithe uDraco ba uSathane ngisho, but uSathane masifunda la iqala la siqale khona lesi prophet chapter 12, uSathane umbuso ebewusebenzisa bekungumbuso waseRoma, i-Roman Empire. So kahle kahle la makhulunywa ngoDraco kukhulunywa nge-Roman Empire eyanikeza i-Catholic Church yayinikeza amandla ayo, njengoba i-Catholic Church kusukela ngalesikhathi bese ngisishilo 538 AD yaba namandla phezu kwababusi, phezu kwamakhosi ezizwe.
awengcancazela makukhuluma uPhapa. And also futhi Catholic Church ya-inherita nani nesihlalo sobukhosi se-Roman Emperor. Isithi ye-Roman Emperor yayiba se-Rome. Catholic Church nayo mase ibusa yathola isihlalo eRome. eRome bazalwane, eVatican. Now also bazalwane sekutholayo ukuthi i-Catholic Church yathola ukubusa okukhulu. Njengoba ithola nje ukubusa okukhulu, siyafunda ngale nkomba le ukuthi akona nje ukubusa mhlambe abantu abambalwa. Siyayizwa leyo nto noba uhlanga olulodwa labantu, kodwa kwakubusa okukhulu ngoba bebusa iy'nhlanga eziningi zabantu. Siyayizwa leyo nto. And then lokhu iy'nhlamba ibazalwane engifuna ukungena kona kakhulu. Sithe inhlamba yokuqala Isambulo 2 verse 9. Ila umuntu eyibandla likaSathane kodwa ezenza ibandla likaKristu. Leli bandla bazalwane aliholwa uNkulunkulu. Kuba ngathi liholwa uNkulunkulu, aliholwa uNkulunkulu. Kwa ukuvumbuka ukusungulwa kwalo nje. Ngesikhathi kubusa inkosi uConstantine, ngiyacabanga ukuthi sake sakufunda lokhu. Ngesikhathi kubusa inkosi uConstantine. Inkosi uConstantine into eyayenza ngizoyifanekisa nalokhu, ngifuna ukuyichaza nje kanje ngale ndlela. Asithi manje mina ngiyavangela la ngivangela khona. Indawo enabaZulu. Kukhonzwa amadlozi. Kugcina amasiko esiZulu. Kube sekuba khona inkosi mhlambe yakule ndawo iyaphenduka. Noma mhlambe iyithande lenkolo noma ibe nephupho, ngoba uthi Constantine waba nephupho wabona isiphambano ephupheni, usho kanjalo mayikhuluma ngokuguquka kwakhe. Inkosi yaseRome. Nasi mhlambe la ngivangela khona la ngikhona, inkosi ithi iba nephupho ibona ukuthi kumele iphenduke. But inkosi inenkinga yokuthi iyinkosi yakwaZulu la kugcina khona amasiko nani nani. Mina ngenxa yokuthi ngifuna ilethe isizwe sonke kuleli bandla, ngiyabona ukuthi nami ngizoba ne-influence. Ngithi cha nkosi akunankinga, akungene isizwe sonke esikhundleni sokuthi mhlawumbe abantu bakhonze amadlozi, ukuze abantu bangaboni ukuthi kushintshe kakhulu. Sizobeka la izithombe ezithile la ebandleni. Masiyibeka le y'thombe sizosho ukuthi le y'thombe kahle kahle kuba Kristu bangempela kulabo abavele bekhona, izithombe lezi sothi zimele abantu ababulawela ivangeli, noba iy'thombe zomveli, noba iy'thombe zobantu. Kulabo abanye abafuna ukukhonza obaba babo, sosho ukuthi bangaqhubeka nale y'thombe. So ngenze nje izinto ey'ningi, kodwa ngivumela ukuthi kungena abantu ebandleni bengaguqukile. Baqhubeka abantu nenkolo yedlozi. Mhlawumbe ngithatha amavesi lapha ngithi hayi uyabuka la uJesu uthi akazange ngizochitha amasiko ethu. Siyayibona leyo nto. Futhi amasiko akazange ngizochitha. Ngilokho ngithatha izinto ey'ningi. Hayi nabo abantu bezwe ukuthi cha kunjalo impela. Hey ngempela le nkolo yobuKristu inkolo emnandi. Yabo bayithathe kanjalo. Kugcwala ibandla. Kuqhubeka amasiko. Qhubeka le nkolo endala kahle isiZulu. Kodwa nje manje seyemboswe ini ubuKristu, kodwa akusibo ubuKristu, isiZulu nje. Isizulu. Kwenzeka kanjalo ke la. Kwenkosi uConstantine kwangena inkolo yamaRoma. Inkolo yokukhonza izithixo. Isithixo esikhulu ke bazalwane sesikhonza eRoma kwakuyilanga, sun worship. Siyayizwa leyo bazalwane. Njengibona ukuthi kunezinto ezinye oyibonayo ukuthi ayihlangananga ndawo nephambana, athi ngeke ngibuze. Njengephethe leli phawu lolu, leli langa leli elila lihlangana kanjani nensindiso, noma mhlambe kuba khona isiphambano kube khona ilanga. Lana bayaveza bahlanganise lezi zinto ezimbili. Le nkolo yokukhonza ilanga nale nkolo kaKristu. Seyiyayeka kuba inkolo kaKristu mase icutiwe. UbuKristu akaxutshwa. Ungathi nje kuningi bazalwane, kuningi. Ngisho izembatho zakhona. Kodwa nje
ngizogcina ngelithi la kuleli bandla kwangena inkolo yeyithixo kodwa yabe iyembozwe ngobuKristu. Fana nokuthi nje umuntu mayithi cha ingulube ayikho right ukuthi idliwe, efundile lokho ezweni kaNkulunkulu, abese omunye athi hayi kodwa siyibhabhadisa nje, maseyibhabhadisiwe iyadleka. Singathi la nje kwabhabhadiswa nje inkolo yeyithixo, and then abaKristu bangena kuyo-ke ababengaqwashisekanga ngezwi likaNkulunkulu. Now enye iblasphemy esiyitholile ukuthi umuntu uzenza bani? uNkulunkulu. UPapa vele kunjalo, ngicela ukuveza nje ezinye iy'thombe la ubuke ibandla lakhe, uyabona nje ngibona amadoda egqoka amasuti aguqile la phambi kwakhe kanje, ngoba vele uzenza uNkulunkulu. Sifuna ukubona okunye, sikafiki la kuthethelelwe kezona. Siyabuka lesithombe bazalwane, ngike ngikuveze lo, ngiyathanda sikhulu lesithombe, njalo uma ngifundisa lesifundo ngihlele ngisiveza lesithombe, ngoba uPapa la yini lesemaceleni bazalwane, yini le? Iy'thombe. Iy'thombe zani? Zey'ngelosi. Iy'thombe zamakherubi, yayizwa leyo nto? Now ngicela ukubuza, eBhayibhelini kuthiwa ubani uhlala phakathi kwamakherubi? Uyabona ukuthi yena usesenta, amakherubi asemaceleni. Ngokwebhayibhile ubani ohlala phakathi kwamakherubi? uNkulunkulu. uJehova. Nali nevesi Psalms 80 verse 1 kuthiwa sizwe melusi kaSirayeli, wena ohola uJosefa njengomhlambi, wena ohlala phakathi kwamakherubi. Siyayizwa lento bazalwane? So lana uPapa lento nje wonke amavesi makhulu, akekho umuntu ngisho noyedwa ohlala phakathi kwamakherubi, uNkulunkulu kuphela. Kodwa nangu uPapa ihleli phakathi kani? Kwamakherubi. So and then nakho kunye kuningi bazalwane, imibhalo yakhona le yabona la nangomunye uPapa wayesho ukuthi I am in all and above all, so that God himself and I, the vicar of God, hath both one consistent story, and I am able to do almost all that God can do. uPapa ukhuluma leyo nto uthi mina noNkulunkulu siyinto eyodwa, ngingenza cishe konke uNkulunkulu angakwenza. You know, kuningi engingakufunda. Yazi kunento engicela ukuyifunda, lento engicela ukuyifunda la sibone nje angiyifakanga la ey'thombeni but ikhona la efonini. Na ngifuna ukufunda nje la, ngivulile ngizoyisho ne-reference. Yazi ingithintile lento, ngathi abazalwane ngiyafisa ukuthi lento bake bayizwe inhlamba engaka. Now ngifuna nje izinto ezike zenziwe. Into yokuqala, uPapa uthi he's infallible. Kune-doctrine eyavela ngonyaka u-1870, the doctrine of infallibility, ukuthi uPapa mayikhuluma ehleli isihlalo sikaPetro, sikaPeter, basho kanjani bathi isihlalo sikaPeter, ekhuluma ngezenkolo, echaza ukuthi ezenkolo zime kanjani ne-doctrine ney'fundiso. Lapho uPapa akakwazi ukwenza phutha, yonke into ayishoyo ifana kumele ithathe ukuthi ikhulunywa nguNkulunkulu njengoba ikhuluma eSinayi, entabeni yaseSinayi. I-doctrine leyo of infallibility isey'ncwadini zebandla i-Roman Catholic Church, i-reference session 4, Constitution of the Church. So i-doctrine of infallibility ungayithola ngisho noma iguglisha online. Yasungulwa ngonyaka u-1870. Now namagama kubizwa ngawo uPapa ngizofunda la, igama lencwadi i-Decretals of the Lord Pope Gregory the 9th. Kuthiwa Pope Innocent III declares that the Roman Pontiff is the vicegerent upon earth, not of a mere man, but of very God. Umayimazi kuthiwa uPope uthi uPapa mayela emhlabeni umele uNkulunkulu imbala, uNkulunkulu la emhlabeni, njengoba singamboni uNkulunkulu ngamehlo, kumele sithi masibuka yena sibone uNkulunkulu. Uyazi lento ngaye ngamangala kuningi indawo nkathi ngangisasebenza, ngasebenza eThekwini eWestville. Naw uma ngisebenza khona akhona abelungu ngangisebenza nabo, ngamangala ngangiqala ukuzwa ngamedlebe ami
umuntu njengoba bezulu bethi oshembe makwenzeka into eyisibongo shembe abezulu basho kanjalo. Now lwamlungu wathi hey sibonga uPhapha ukuthi kwenzeke ukuthi. Hey sibonga uPhapha. Uyazi ngangiqala nqa ukuze umuntu athi ikhona ngempela lento, yazi ngihlele ngiyifundise ikhona ngempela lento. Njengoba thina sithi sibonga uNkulunkulu. Yena uthi sibonga uPhapha. Fundiso yakhona ke bazalwane. Now ngicela ukufunda nalokhu. This is amazing. Kuthiwa uPhapha amanye wamagama azibiza ngawo noma wayibizwa ngawo kuqala lana ngo-1584 Lord God the Pope. Yayizwa leyo nto Lord God the Pope. La lento ukuthi yamangaza abantu abaningi ngendlela yokuthi uGod bagcina bewususa. Mawuya manje lapha mawufuna nizobheka kodwa igama le-reference incwadi yakhona i-Extravagantes of Pope John Paul. Uyayithola leyo nto lento bathi ivela ku-column 153 la uPhapha ebizwa khona ngo-Lord God Pope. Cabanga umuntu abe nesibindi sokuzibiza ngokuthi uNkulunkulu ngendlela yamangaza abantu ngayo lento bazalwane abaningi. Kuthiwa emva kwesikhathi kude side wakhishwa uGod kwasala uLord the Pope. Still kusekhona lokho manje uthi our Lord the Pope, Nkosi yethu uPhapha. So yizo nje bazalwane ezinye zezinto eziveza ukuhlambalaza yilo mbuso. Now nakho kunye sekuhlambalaza uthi umuntu uthi unamandla wokuthini wokuthethelela izono. Mawune catechism khona isection ekhuluma nge-confession. Nginayo i-catechism la ku-laptop yami. Le session le iyakhuluma nge-confession ukuthi umuntu mayicela intethelelo kumpriest njengoba lo mfana eyoconfessa icela intethelelo kumpriest. Le ntethelelo ayithola kumpriest ifana ncamashi nale ntethelelo beyoyithola mawukuthi bekungahlalanga umpriest lapha bekuhleli uJesu uqobo. Yayizwa leyo nto bazalwane. So zonke lezi zinto izinhlamba ezihlambalazayo. Athi ngibuyele kuma-identifying marks. And nokunye bazalwane sitsheniwe lapha kuverse 7 ukuthi ulwa nabangcwele futhi abanqobe. And then sitsheniwe futhi kuverse 5 ukuthi uzobusa isikhathi sezinyanga ezingama-42 42 months. Now 42 months 1260 days ngoba kwi-Hebrew calendar makubalwa kakhulukazi iziprofeto iy'nsuku ezisetshenziswayo ngu-30 days. Awukho 31 days no-28 days yasisebenzisa thina manje. Now mawuzothi 30 days in a month and then times 42 ungafaka namanje calculator u-30 times 42 yini 1260. Now nangamavesi siwabona ukuthi kwisiprofeto usuku lumele unyaka, okusho ukuthi lo 1260 days esikufundayo thina la eBhayibhelini umele 1260 years. And bazalwane ngempela kwenzeka kanjalo. uPhapha waba nokubusa okukhulu, wabusa the whole Roman Empire, almost the whole empire. But imane kancane kancane ithathwa izizwe ezithize zazimane zihlasela umbuso waseRome. But nje wayenombuso omkhulu kakhulu kusukela ngo-538 AD waqhubeka ebusa eshushisa amaKristu kuchitheka igazi labangcwele benza wonke lamanyala. Makufika ngonyaka engathi unyaka wakhona kwakungu-1034 mangaphosile laseRome lahlukana. Eastern Orthodox Church lesiyibonayo manje kuma-Eastern countries Eastern, so kwaba khona isplit lapho. Then ke kwaqhubeka le siyibonayo esiyibukile esithombeni Roman Catholic Church. Now ekugcineni ngonyaka yilapho ke manje umbuso bathola ini, thola kanjani inxeba. Ngiyakweqa wonke lokhu, nazi ney'ntshushiso sengikhulumile ngonyaka lo 1798. So babusa kusukela ngo-538
and mawusuka ngo-538 ubala iminyaka 1260 ugcina ku-1798 ngayibala nje ngisho calculator leyo. Into eyenzeka ngonyaka u-538 ngifuna ukuveza nje isithombe. Kwakuyisikhathi se-French Revolution. uNapoleon Bonaparte wathumela igeneral yakhe ukuthi izothumba uPhapha. Siyakhumbula uverse 10 bese ufunda uthe lo othumbayo uzokuthunjwa. Ngempela uPope Pius wathunjwa wafela khona ezweni laseFrance, wawuchitha umbuso waseRoma, washiya iRome ethi ikhululekile. Kungaba yini? Kungaba yidemocracy manje, not a theocracy, ukuthi babuswa nguPhapha. Le nto uyithola ngisho bazalwane nayo igeneral yakhona uBethier. Ngisho ku-Wikipedia lokhu yakuthola ngiyangiveza ngisho ku-Wikipedia. Pope Pius siyathola ukuthi bazalwane uPhapha yabo was condemned the French Revolution ngalesi sikhathi lesi 1798 kuthiwa he was taken prisoner njengoba sibona nje bazalwane la ku-Wikipedia, and then wafa khona-ke a year later eseFrance. Kwaphela kanjalo-ke inxeba lelo owalithola uPhapha. Leli bandla lathola inxeba, ingakho lingasenzi lishintshanga. Kunevesi engifisa incwadi kaJeremiah chapter 13, Jeremiah 13, sikuthole lokhu. Jeremiah 13 sofunda verse 23. Na ngicela ukubuza before sifunde leli verse kuJeremiah 13 verse 23. Kambe lesilo lesibazalwane bekuyisilo besifana nani? Bekuyisilo esifana nani? Yebhere. Okay, bekuthiwa besiney'nyawo zebhere nomlomo webhubesi, kodwa sona isiqu saso bekasifana nani? Verse 1, uku-verse 1 lokhu. Esifana nengwe, Kuyathi verse 2. esifana nengwe, sinomlomo Sifana nengwe, webhubesi. yebo. Uthi isilo engasibona sasifana nengwe, siney'nyawo zebhere, sinomlomo webhubesi. Kanjalo. Now, asike sifunde ukuthi uNkulunkulu uthini ngengwe. Kungani lesilo uNkulunkulu mayibonisa uJohane wambonisa sifana nengwe? Wayengasifanisa nanoba yini. Wayengasifanisa mhlambe nendlovu ngoba phela sikhula sinqobeki, yabona leyo nto. Wayengasifanisa nanoba yini kodwa wakhetha ingwe. Yini uNkulunkulu wayefuna siyifunde ngengwe? Asifundeni Jeremiah 13 verse 23. Uthi umkushe angasiguqula isikhumba sakhe, nengwe amabala ayo na? Khona ningenza okuhle, nina enifundise ukwenza okubi. Sezwe bazalwane. So uNkulunkulu la usuke ekhuluma nabantu abafundiswe ukwenza okubi. Uthi ngeni basakwazi ukwenza okuhle nina ngawenu amandla, nidinga mina ukuthi nginiguqule, anikwazi ukuziguqula. Sezwe bazalwane. Ingakho namhlanje akekho umuntu okwazi ukuzishintsha. Wonke umuntu ofuna ukushintsha, umuntu oserious ngokushintsha, uyobonakala ngokuthi azinikele ukuphila kwakhe kuJesu. Akekho umuntu okwazi ukuzishintsha. Umuntu bangakutholakala umuntu ozishintshayo, uthi uNkulunkulu kungatholakala nengwe eziguqula amabala wayo. Ngeke uzuyithole leyo nto. Na uNkulunkulu into asivezela yona la ukuthi ingwe kahle kahle ayiwashintsha amabala ayo. So njengoba kuthiwa lesa silo sisilo esifana nengwe, yisilo esingashintshi. Asishintshi ngumbuso. Lento ibandla laseRome laliyona ngesikhathi libulala abangcwele bebaningi over 50 million. Leli bandla liseyiyona nanamhlanje. Umehluko nje namhlanje ukuthi alisenawo lawa amandla lalinawo kuqala. Sezwe lona bazalwane. Uyazi uthola umuntu uthole beyombulala aphuce izibhamu zakhe. Abese athobeka abheke phansi. Nitshela ushintshile ngoba akasenazibhamu. Mase ibuyiselwe izibhamu zakhe abuyele kwinto yakhe. So uNkulunkulu labazalwane sisazofunda. Njengoba sitholile ku verse 3 uthi ngabona elinye lamakhanda aso lidebeze inxeba. Kodwa uthi John kodwa inxeba lakhona laphiliswa noba laphola. Umhlaba wonke
walandela isilo uMangala. Bakhuleka kuDraco owanika isilo amandla. Bakhuleka kwisilo bathi ngubani ofana naso, ubani onokulwa naso. Sayizwelani bazalwane? So ngisho ukuthi inxeba lesilo lisazophiliswa. Inxeba lesilo lisazophiliswa. Njengoba nje manje kukhulunywa eBhayibhelini ngophawu lwesilo nokushushiswa kwabantu abangazokwamukela uphawu lwesilo. Kusazobuya le iy'nshushiso bese esiloku sifunda ngazo ongathi yizinto ezile emandulo ngeziphinde zenzeke. Lithi iBhayibheli kusazokwenzeka. Kusazokwenzeka ngoba leli nxeba lisazonjani? Lisazophiliswa bazalwane. Lisazophiliswa. Now ngiyafisa isifundo ukuthi sisivale ngaleli vesi elincwadi kaLuka. Luka chapter 14. Singawukhohlwa uJeremiah 13 verse 23. Asiyeni kuLuka chapter 14. Asiqale Yeah. verse 28. 28. Ngokuba ngumophikini othi efuna ukwakha umbhoshongo angaqali ahlale phansi abale izindleko ukuthi unakho okokuqeda na. Funa ukuthi esebeke isisekelo engenamandla okuqeda bonke abakubonayo baqale ukumhleka. Now la sitholani uJesu ekhuluma ngendlela umuntu enza ngayo mayizokwakha. Kuthiwa umuntu mayizokwakha uqale aplane. So uJesu uveza ukuthi uplanile nathi ukuthi ukuze sikwazi ukumlandela kuze kube sekugcineni kumele sibe njani. Kumele sibe njani ke bazalwane? Cela siufunde uverse 33. Uthi uJesu ngiplanile. I have sat down ngaplana ngabona ukuthi abantu abazokwazi ukuthi bangilandele ukuze kube sekugcineni naba. Kumele babe nje. Asibuke into kumele sibe njani bazalwane. U-33 uthi kunjalo-ke yilowo naloyo kini ongavalelisi nakho konke anakho angebe ngumfundi wami. Amen. Cela ufunde no verse 26. Verse 26 uthi uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabantwana nabafowabo nodadewabo, yebo nokuphila kwakhe, angebe ngumfundi wami. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be